Siyabingelela bafowethu egameni likaJesu. Sifuna ukubonisana namhlanje ngendaba yokugqoka. Ngoba kunezinto eziningi ezifika idala ichaos emzimbeni kaKristu. More especially mase sifika ezintweni ezikhona kulelizwe. Kulezizukulwane esiphila kuzona sinabantwana bakaNkulunkulu abathi akunandaba nokububuke kunjani. Akunandaba noma uvela unjani. uNkulunkulu wethu uNkulunkulu odila nenhliziyo. Noma uNkulunkulu odila nenhliziyo zethu, kodwa ingaphandle lethu liyintshumayelo kubantu abasibhekile. Asikwazi ukuthi sithi singabantwana bakaNkulunkulu abasindisiwe egameni likaJesu bese sirepresent iBabylon singekho kulo. iBhayibheli lithi abantwana bakwaIsrayeli ma behlala eGibhite bahlala about 420 yeminyaka beseBabylon. Bathi bahleli khona eminyaka amene eGibhite iminyaka ekuphumeni kwabo bephuma baya ezweni lesethembiso. Lithi iBhayibheli baphuma physically kodwa iGibhite aliphumanga kubona. Ekungaphumeni kwale Gibhite as much as bebeyibona bona ukuthi abahlali eGibhite, kodwa ibehavior yabo, ukugqoka kwabo, iattitude abebenayo yayikhombisa endleleni ukuthi iGibhite liphakathi kulabo bantu noma bangekho kulona ngokwenyama kodwa ngokweinhliziyo zabo bakulo iGibhite. Kunomahluko kumntwana kaNkulunkulu osindisiwe owamukela uJesu. Ngoba awukwazi ukwamukela uJesu uqhubeka kube yihlathi, uqhubeka kube yizwe. Kunezinto ekumele ukuveze emphakathini, ukuveze ekhaya kini ukuthi sewuyakhola usindisiwe. Lento la ayipheli kuphela ekukhulumeni, ayipheli kuphela ekunikele nasekudanseni, ihamba izifika nasekugqokeni. Ngoba siyokwandela abantwana bakaNkulunkulu abayiBabylon. Elithi iBhayibheli ila isifebe moya waJezebel ubufebe udominator khona. Sithi singekho khona eBabylon kodwa umoya waseBabylon uoperate emzimbeni kaKristu. Sinabantwana bakaNkulunkulu abangabinandaba ukuthi babukeka benjani. Imimoya eoperated through abazalwane bethu kakhulukazi osisi bethu isejusa obrother nabefundisi. Nezinsizwa zethu lezi ezisindisiwe nazo zigqoka njengabafana bendawo ngathi amabhinqa emgangeleni yoshaya ingoma. Asinayo idress code endlini yokukholwa kodwa sikwazi ukugqoka njengomahosha. Egameni lokuthi asinayo ingubo ukugqoka eBhayibhelini nakulotshwanga ukuthi asigqoke kanjani. Nami ngivumelana nawe. Kunezinto esingayikopa from kuwa emaJudeni ukuthi amaJuda ayagqoka kanje. That's not a Christianity. Kunezinto esingayikopa from kuba priest uthi abapriest bebegqoka ngalendlela, osibani bebegqoka ngalendlela. But noma ivangeli lifike kithi lasinikeza inkululeko ukuthi lithi iBhayibheli uma indoda nomuntu isikhululo siba ngabakhululekileyo impela, akusilideli ukuthi sibe yiBabylon. Akusilideli ukuthi sibe amadodana aseGibhite. Akusilideli ukuthi sibe yizwe. Abantu mabesibuka kubonakala izwe phakathi kwethu. Ukuthi kungabikho mahluko phakathi komntwana kaNkulunkulu osindisiwe size sehlulwe abantu abangakholwa banganaNkulunkulu. Bekwazi ukuzihlonipha egqokeni kwabo, bakwazi ukuyihlonipha endlela abayiyona. Uma uNkulunkulu ebeku Adam ensimini yaseEden, ifika inyoka yabakhohlisa noma uSathana wamkhohlisa ku chapter 3 verse number 21. Lithi iBhayibheli bazibona ukuthi bahambaze, bazibona ukuthi banqunu. Sothi nakuNkulunkulu uqoba kavumanga ukuthi bavele phambi kwabo abantu abanqunu. Lithi iBhayibheli wabakhandela into abebezoyimboza ngayo ngoba kwakungamelanga bavele benqunu phambi kwakhe. uNkulunkulu wakhandisa imbatho sokuthi umuntu kumele azimboze. Akubanga abantu abathi sifuna ukuzemboza bona bayimboza ngamaqaba ngamahlamvu lathi lishisa ilanga lezi zinto zazibuna. uNkulunkulu wakhanda a genuine leader from esilwaneni ukuthi ugqokane nifihla ubuze benu. Okusho ukuthi ukugqoka
noma singayichaza ukuthiwa kwaZulu ivangela silona la kwaZulu asichazi ngokwaZulu kuthiwa kwaZulu uma ugqokile kumele uveze amabele asilona ivangela la kwaZulu asikholwa asigqoki njengokwaZulu noma emaXhoseni thina singabantwana bakaNkulunkulu sizukulwane upriest bobukhosi isizwe esingcwele asibi ingcwele emlonyeni sibangcwele nasekugqokeni abantwana bakaNkulunkulu abazihloniphi baze behlulwe abantu abangakholwa sinosi sibethethi mabagqokile imizimba iyatengezela oJerry no Custard sinobhuti wethu mabegqokile uvela induku ngaphambili akakwazi ukugqoka ayihloniphi ngifuna sixoxeni ngaloko ukuthi asikwazi noma ngathiwa befundisi bakho bakuchazela ngayiphi indlela bathi we don't have a dress code in the Church of Christ. It's true. We don't have a dress code, but we cannot dress like a prostitute. Asikwazi ukugqoka njengomahosha. Sigqoka ngathi sidayisa ngomzimba. Kunokuthi sibe ngcwele, sivela njengabantu abasex abaletha inkanuko endlini yokukholwa. Egameni lokuthi we don't have a dress code. Deep down your heart wena no. Ngezangoma nenyanga nabadesa ngomzimba labagcwele kuma social media platform there is no different umntwana kaNkulunkulu akakwazi ukuyesitola fika gqoka noma yini athatha noma yini uma ukholwa kodwa usindisiwe ngoba ukukholwa kupersonal sondela namhlanje ngifuna sixoxe iyolala ikhombene vele siyagcina namhlanje sothatha insukwanyana bafowethu sithi sikhefu sobuya ngifuna namhlanje sixoxe nganza wethu 1 Corinthians chapter 1 Corinthians chapter 8 verse number 9. 1 Corinthians chapter 8 verse number 9. Asina i-dress code baqinisile impela asina but asikwazi ukuthi sivela njengomahosha endlini yokukholwa. Sinabantu abagqoka baveza imtsinsila namabele egameni lokuthi we don't have a dress code. uNkulunkulu ubuka enhlizweni is true. Kodwa ingaphandle lakho lisikhombisa ukuthi phakathi lakho lenjani. Uverse chapter 8 verse number 9 umpostoli Paulo khuluma nebandla laseKorinthi. 1 Corinthians chapter 8 verse number 9 u9 uthi qaphelani kodwa funa ilungelo lenu libe isikhubekiso kwababuthakathaka. Qaphelani ke kodwa ke noma ke kuthiwa la umpostoli Paulo waye addressa indaba ye dress code waye dress indaba yokudla endabeni yokudla kuhlatshelwa ithombe kuhlatshelwa amadlozi kuhlatshelwe in athi as much as ninalo ilungelo lokuthi ningadla noma yini ningenza noma kanjani ungaqoka noma kanjani kodwa be careful ukuthi lelo lungelo lakho lokuthi wena uthi impahla yisho lutho uqoka ikipa lezi zineveza ama-cleavage eveza amabele eveza amathanga uqoka lezi ikete ngathi amakhetheni sothi mawubuka elangeni kuvela iphenti ngaleya egameni lokuthi uNkulunkulu wethu akusena uNkulunkulu ocheka impahla ku right ke mawusho njalo kodwa umpostoli Paul kodwa ilungelo lenu le freedom enayo under the grace la khona sithi sisemseni abantu abaphila noma kanjani inkululeko yakho ingabe isikhubekiso kwabathile inkululeko yakho ugqoka noma kanjani ngendlela uthanda ukugqoka ngayo ungagqoka noma yiphi indlela kodwa makungabikho abantu abalimalayo because you've got a freedom ekugqokeni kwakho awukwazi uba umntwana kaNkulunkulu osindisiwe okholwayo owagcwaliswa ngomoya kaNkulunkulu bese angabi nandaba nokulimala kwabanye abantu lithi iBhayibheli uma wenza utho bese umzalwane ilimaza lomunye umzalwane lokho kwenzayo kuyeke ngoba ukulimala komunye umzalwane kuyisono phambi kukaNkulunkulu bamba leli verse elithi funa inkululeko yenu ibalimaza laba ababuthakathaka. Matthew chapter 8 Matthew chapter 5 Matthew chapter 5 verse number 28. Into chapter 5 chapter 5
ngivule linye ivesi ke mina la into ngifuna sixoxe namhlanje ebusuku ukhululeka. Verse number 28 uthi chapter 5 verse number 28 uthi 28 kepha ngithi mina kinina yilo naloyo obuka wesifazane emkhanuka usephingile naye enhlizweni yakhe. Iverse esilifunde eqaleni lithi inkululeko, the freedom that we have in Christ, yokuthi ungaqoka noma yini, ungayifakela iphenti lakho, uyifakela noma yini ofuna ukuyiqoka, because you've got the freedom in Christ, which is true. But idwebela ngezansi ukuthi inkululekweni yakho onayo kuKristu makungabikho abantu abalimalayo balinyazwa ukuthi uexercise ifreedom yakho. Apostle Paul mekhuluma nebandla laseKorinthi uthi kubazalwane baseKorinthi nginelungelo, wenelungelo by the way, echaza indaba yomnikelo. I think 1 Corinthians chapter 10 echaza indaba yomnikelo ukuthi inkosi imisile lokhu ukuthi abamemezela ivangeli bophila ngalo, kodwa meqhubeka ukuthi angilisebenzisanga lelo lungelo. As much as ngangine freedom yokuclaim imali phakathi kwabazalwane ngangibashumayeza, ngoba lethi iBhayibheli ofundisayo ufanele ukukhokhela, ikakhulukazi labafundisayo ngathi banga inkokhelo bengaphindwa kabili. Athi kodwa ilungelo lami kuloko engikuchazayo ukusebenzisa ngamanye amagama, as much as nganginelungelo lo exercise amandla ami yokubiza iminikelo, angilisebenzisanga lelo lungelo. Bese echaza isizathu ukuthi the reason why ngingalisebenzisanga lelo lungelo ukuthi ivangeli lingathiwa. Ngamanye amagama ukubiza kwami iminikelo kuyokwenza ukuthi abathile ivangeli gcwele lingafiki kahle kubo, noma kunabantu engeke kusakwazi ukubatshela iqiniso. So for that reason amandla ami angiwasebenzisanga. Ilungelo leni eninalo kwaKristu lokuthi ungaqoka noma yini, ungaphila noma kanjani, makungabikho abantu abalimalayo. Usethi uJesu ke ku chapter 5 verse number 28 uthi in the Old Testament ngokwemthetho umuntu wayejudgwa ngokulala nomuntu wesifazane, but in the New Testament we are going back to the roots. Sibuka impandeni, sibuka la kuvela khona isizathu sokuphinga. Usethi ke uJesu uma umuntu ebuka wesifazane emkhanuka, ngoba indaba yokulala ayisuke ekulaleni, isuka la khona imagine ngendlela egqoke ngayo, and then lokho ke kulidela la khona usumcela uskiss. Usethi uJesu in the New Testament umuntu asemjudge ukuthi ulalile noma kalalanga, simjudge ukuthi ekubukeni kwakho ucabange kanjani ma umbuka loyo muntu. Uyabona ke kubaluleka kokugqoka kahle kuvela lapho ukuthi baningi abantu ababuka izinqa zakho, baningi abantu ababuka amathanga akho, baningi abantu ababuka amabele akho, ukuthi amabele lo sisi aze acija izinqa zalo sisi. Kunale nceko ebhisi la ko TikTok ebhisi ngezinqa, izinqa le ndoda iyahluleka nokuyibamba ukuthi indoda eshayisi esinqa nje. Now ke uma ukholwa usindisiwe umntwana kaNkulunkulu ogcwaliswe ngomoya engcwele, number 1 you have to know ukuthi umzimba wakho udaleke kanjani. Abanye banomzimba omkhulu, abanye banezinqa ezinkulu, abanye banezishwapha, abanye banamabele amakhulu. Akwazi ukugqoka noma kanjani ngoba ekugqokeni kwakho kukhona eyomlimazo, kukhona ukubuka ekukhanuka, kukhona ukubuka ekuimagine selale nawo. By so doing kunomzalwane omlimazile ebuthakathakeni bakhe. Awusuwena wrong, uyena orongo ngoba ebuthakathakeni bakho kusakuhlangana nokuba wena ungabi nandaba nabanye abantu. Qaphelani ukugcoka kwenu, qaphelani ukudla kwenu, qaphelani ilungelo lenu eninalo la kwaKristu lingabi isikhubekiso kwabaningi. Izinto esifica endlini yokukholwa azikho ngisho nasemabandleni emithetho. Izinto ezifica la endlini yokukholwa hamba kwaShembe ngeke uzuyithole.
kulabo bazalwana abathi baphethe a genuine gospel. Le genuine gospel alibafundisa ukuthi babe a genuine Christians, baba abazalwane phela emlonyeni ekukhulumeni kwabo, kodwa uma babuka emapulpit babuka bekhuluma ubonela onondindo badasa ngomzimba epoint. Sinayi freedom kwa Kristu, that's true. Kodwa le freedom kwa Kristu ayikwazi ukuthi sivele njengabantu abasepoint abamaketana nabafana. Kungabi intaya lutho ukuthi ugqoke kanjani, kuyasho ukuthi ugqoke kanjani ngoba umuntu nomuntu ufana nala yakhona. Awukwazi, that's why ayikho intombazane egcwaliswe ngomoya kaNkulunkulu kuyo personally engahamba iveza amabele nezinqa ithi akusho lutho, ngoba kunezinto noma ungayiklema uthi ugcwaliswe ngomoya kaNkulunkulu, ngoba la evangelini there is one thing ofuna kuyazi leyo ukuthi la evangelini, ivangeli noma uJesu akasinikezi igunya lokuthi zinake wena. Ivangeli lisho lokho ukuthi masukholwa bheka wena. Ivangeli lihamba lize lifika la khona lithi iba nendaba nabanye abantu. And so for that reason ke iloko kukwenza ukuthi ungagqoki noma kanjani mawukholwa usindisiwe. Hamba obuka omama bakhonza kwaShembe, inhlonipho yabo iyodwa, abanganaNkulunkulu abayikhonzela indoda nje eke iphathwa isisu iye toilet ithi ngicela nginilethele ithishu, abanganayo nomoya ongcwele, uJesu engekho kubona, but bayayazi ukuthi indlela kumele ngivela ngayo phambi kwabantu, number 1 angihloniphe mina, ngihlonipha isimilo sami, abashadile behlonipha isithunzi samadoda abo, bayakwazi lokho. Kodwa thina esikholwayo esinomoya ongcwele sigcwalisiwe kunala sehluleka khona ukuthi sihambe nqunu phambi kwabantu. Umuntu wesifazane egqoka lezi impahla lezi ingubo lezi kuna lezi ingubo ezivela la phezulu kuba ngathi intanjana nje kanje nayibona, bese iveza amabele ethe ephakamisa izandla kanje kudunyiswa, ephakamisa izandla kanje kuvela uboya, akashefile nala emakhwapheni kuvela uboya, phambili ujulu kumanzi te kungabi intaya lutho ngoba bane freedom ekholweni. Ivangeli lenu nenkululeko yethu sinayo kwa Kristu ayisenzi ukuthi silimaza abathile ebuthakathekeni babo. Awukwazi ukugqoka noma yini, awukwazi ukuthi ungagqoka noma kanjani ngenxa ukuthi wena usenkululekweni. Hamba uyobuka abantu abakhonza kwalahanyana lapha yana noma approach intombi yakhona bayeke ngoba kubo ukugqoka nani kuyima part time bagqoka, kodwa noma uyibonile intombazana khona enkonzweni awubusiswa yisini, usuke wa approach intombazana ngoba uyithanda. Lezi zethu kunalezi ingubo ezintengezelayo lezi angathi noma ngathiwa yini, ngathi indwangu yokusula ifurniture, nayibona lezi indwangu shushu bethu bahamba bayogqoka lezi indwangu, abanye bangawufaka ngisho namaphenti, abanye avela ayigqokela intengezela ngathi uJerry no custard. Lo muntu ume phambi kwebandla uyagida kudlala izinqa amabele kungabi into alutho because asinayo dress code. Ngeke asikwazi bafethu sivela sibe homahosha endlini yokukholwa kuthiwa kungashiwo lutho, adansa zakudlala amabele, amanye azaphuka nakubra, abanye abafakwa lo bra lowo. Ubone le ntombazana nje inenkanuko, iBabylon, umoya waJezebel ubusa le ntombazana, ngeke ukushiwo lutho ngoba we don't have a dress code. No we can't. Ngizawudlala ngathi wababuka amabetomzela abashaye otomoyo, uba le ntombazana ifake kwaphenti le ayifake kwaphenti le kudansa izinqa ke dansa emva kobrada. Hayi bese uyabuza kodwa kuseyikho lokho le mdanso yeni ukudlasa izinqa namabele bemanzi ite na lezi iketi zabe ezinye zize ziyowela elukuzanini. Ngithula asikwazi ukuthi sibe abantwana bakaNkulunkulu abasindisiwe abagcwaliswe ngomoya kaNkulunkulu and then we dress anyhow. Mina kunezinto ezokutshela zona namhlanje kumele uzazi ukuthi ukugqoka kwakho kukodwa kuyachaza ukuthi uyazazi ukuthi ubani embusweni kaNkulunkulu. Number 2 kuyakuchaza ukuthi uyazi ukuthi wena uyinxusa lombuso sezulwini. Inkulumo yakho iyodwa, uyazi kunomuntu ukugqoka kwakho kukodwa kuyakwazi ukurabha yonke into oyikhulumayo, ngoba ukugqoka kukodwa kuyachaza ukuthi lento uyisho iyodwa iseyindebeni zomlomo ayikho kuwe.
yazini ukuthi inkululeko yenu eninayo la kwaKristu. It's true, we don't khona ohleli phansi ushothi yeah but we don't have a dress code. Uqinisile asinayo i-dress code but asikwazi ukuba amadodana kaJezebel, amadodakazi kaJezebel, siba abafana bakaHerod. We can't in the kingdom of God. Thina sisizwe sincela ubupriest bobukhosi. Ngempela thina singabe sendlu yasebukhosini. Lokhu kugqoka ukuthi uyaba imagine or prophetess, let's say Deborah in the Old Testament, let's say Miriam in the Old Testament, let's say Esther in the Old Testament, let's say bana abanye bebekhona in the Old Testament besifazo mhlawumbe Priscilla no Aquila leya couple uyaba imagine bayilento uyiyona. Akusile ivangeli elenza abantu begqoka noma kanjani. Namhlanje sidunyiswe lo mahosha sibabona indlela engqoke ngayo. Ayikho intombazane esendisiwe regardless of umzimba wakho ukuthi ukhandeke kanjani ekumele ibe sex mayigqokile. Siyaya kulezi zinto zenu enizifakayo. Asiqaleni la. Siyaya kulezi zinto enizifakayo ngoba nifuna ukuba bahle. Ayikho intombazane ekholwayo egcwaliswe ngumoya ongcwele engathi mayigqokile izizwa i-sex. Izinconywe izizwa izinconywe abafana bathi hawu mama inconywe abafana bangakhola bagcwele inkanuko nenyama bayincome ethi hawu wazwa sex mama ejabule ukuthi izwe lincoma into za can't be like that. Ngeke kusekwenzeka ukukhola usindiso ugcwaliswe ngomoya kaNkulunkulu ula kuwe. You can't look sex. Tsheliqiniso nguKristu. As attract izwe ngezinqa. We can't attract izwe labantu abangakholwa sithi sihlale eBabylon. Si attract amadodana oNebukadnezar siba attract ngezinqa namabele. But in the other side of the coin sithi bakholwe asiba attracting ngenkambu nokugqoka siba attracta ngendlela esivela siyona ukuthi mabebuka izinqa zethu ukuthi besithi bazokholwa bafuna ngeke. Ngishona ngephutha. Aze kwenzeke. Lelizwe siphila kulona sikwazi ukuphila njengani. Lithi iBhayibheli othanda izwe nezinto ezikhona ezweni uyisitha senkosi ebuyayo. Asikwazi ukuphila ezweni lamanyala, ezweni lobuqili, ezweni elinenkambo ephambene nentando kaNkulunkulu siphila khona. Nathi siphila njengabo. Wabona mina I'm telling you the truth ngimile ngikuKristu ukuthi awukwazi ukuphila eBabylon. Kodwa wena neBabylon kungekho mahluko. That's not the gospel. Akusiyona yonke into esothi asambe siyobuka iverse. Kunezinto esizazi obvious ukuthi ngoba siyihambi kulelizwe obvious ukuthi asifani nabo. Ake ngikulekelela futhi nakuloko ngiyabonga Mongcwele. Mina uma ngangisinso ake sikhuluma ngamantombazana. Uma intombazana yayingakholwa yayifaka izikete ezincane eveza amathanga eveza ocleavage ukuyizolo lakhe egqoka noma kanjani eveza nomtsintsila me eguqa intombazana ekholwayo esindisiwe unovalo ngezinto ezithile ezivelayo ngaphandle. Okay. Kube nentombazana yayingakholwa phambilini. Uma yayingakholwa yayishutela izithombe mhlambi solwandle, ivezela ifakela ibra ishuta bona zonke lezi thombe lezi sishutayo singakakholwa. Nale nto eniyenzayo ukubona ukuthi le nto yeni ibona ngathi ukukholwa kanti ihlathi. Angikwazi ukuthi sengikholwa ngisindisiwe ngicwaliswe ngomoya bese ngithatha isithombe la ngisexy khona kuvela ocleavage kuvela amathanga kuvela noboya bese ngithatha lesa namhlanje ngigqoke kahle njengomzalwane ngithi before Christ and after Christ ngoba nginamahloni ngalesa sithombe ngikwazi ukuziveza emphakathini ukuthi abantu abasibona. Hey indlela ukukhombisa ukuthi uzama ukusikhombisa ukuthi noma ugqoke kanje kodwa umthetho wakhona wena nje.
ngoba nginamahloni ngezolo lama ngikwazi ukuletha ngiveze isithombe sami ukuthi mina kahle kahle ngokomthetho wami ngisexy ngalendlela ukuthi nje uKristu wangifihla ngaqoka ngalendlela. I can't do that. Angikwazi. Abantwana bakaNkulunkulu ba amahlathi. 1 Corinthians chapter 10 verse number I think 31. 1 Corinthians chapter 10 verse number 31. Siyabonga Andile mawunembeka ngane yakwethu. Inhloso akusikhona ukubathuka abazalwane. Inhloso ukubalekela silekelelana. Sidudana ngokuthi we can't look sex. Kodwa thina nje abantwana intombazane eqokile akube nenkazimulo kuyona. Kunosisi bethu abangajoli abangalali inhlobo zidala but they are busy attracting abafana ngezinqa zakhe namathanga abo zokutshela senze njani uNkulunkulu wasidala sinje asishongo ukuthi akudala nje udala kodwa sihloniphe empilweni ukuthi angikwazi ngikholwa ngisindisiwe ngithi anginandaba ukuthi ngivela nginjani. Ngisaphinda namanje ayikho intombazana esindisiwe egcwaliswe ngomoya kaNkulunkulu engaqoka noma kanjani egameni lokuthi we don't have a dress code. Actually you guys are preaching the this what you call maybe the old gospel. You know what? Jesus Christ has set us free. So the Bible says when Jesus set us free, we are free indeed. Indeed we are free. God the freedom yethu akumelanga isiveza njengonondindwa emphakathini. Uthi uhamba ubuka omama bakwaShembe behlonipheke. Kodwa uhamba ubuka labo mama bethu abasindisiwe ugida eze angayiboni ukuthi ujuluke umanzi umama unkosikazi womuntu ujuluke zebe manzi umjuluko wehla ngamabele ushona phansi efaka ithawula edonsa amabele esula. Ubona ukuthi kona ukukholwa bayakholwa laba ukuthi abanayo lento okuthiwa iself discipline ukuthi kunezinto engamela ngizenza phambi kwabantu. Kumele ngazi ukuthi ngigida ngiphelela kanjani ngigida ndlelani kunehlobo lokugida ngeke ligide ngendlela engidaleke ngayo nangendlela into engiyiyo ukugida kusikhona udava zinyawo udlala ngezinqa ukugida noma ngegida ndlela ukugida kunyakaza noma uthi unyakaza ngayiphi indlela kumele uzazi ukuthi angikwazi ukwenza lokho. More special manginkosikazi womuntu more special mangikholwa angikwazi ukugida noma kanjani ngoba kwathiwa kuyagidwa kudidizela izinqi yena isogida mothi yamkhusa tawusiyeke kuthi uDavida wagida phambi kwenkosi bakulanda umphongolo wazi unkosikazi wakhe wabani ngahle usitshela ngoDavida indoda izibe namahloni ukuthi ngaze ngalishada idry ball ngoba kunamadoda esaba khona ukukhuluma kodwa yasho ukuthi lesi sifebe ngishade naso lesi asijoli sona kodwa isifebe lesi ngiyasibona nje ibehavior yaso indlela esiqo umbona noma ehle namadoda udavasa inyawo evula inyawo ebhala u4 kuvela amathanga ubonti umyeni wakhe ngaze ngasilanda isifebe indodana kaFaro ngamlanda eBabylon ukuthi bayasaba ukuthi uyabona ukuthi le la ngashada ihlahle elingakwazi ukuyibona ukuthi ngigqoka kanjani ngivela kanjani. Abayuthi yavakasha uyekhaya njengobaba avela phuma khona namagawuni uyalengisa akafaka akanandaba ukuthi ngivela kanjani ngirepresent umyeni wami kanjani ananda. We have a freedom in Christ. It's true. Kodwa saba ukutshela ukuthi wena uyadayisa wena. That's why usheleka kalula. Sizathu ukuthi kube lula ukuthi usheleke indlela oyiveza ngayo ukuthi ulula uyi-easy target sikubona ekugqokeni kwakho awunandaba ukuthi ugqoke kanjani nalezi ingubo zene enigqokayo othi mayigqokile kudroyish iphenti ukuthi ufake i-G-string nayo ihamba la ihamba iyoshona le intombazane yonke igcwele ikhuluma ngelimit yakho namanga nina nje ningamadodana namadodakazi kaSathane ngoba kuyacount ukuthi mawuvela phambi kwabantu ungakasho lutho uyirepresenta wena kwathiwa kuphethe uyabonakala ukubonakala engakasho lutho uphethwe ehlalela emlilweni kwathiwa wena ngathi nje engakasho lutho wathi sekhuluma ukuthi awu nisho nokukhuluma ke kwathi
bagcina ngokukhuluma bambona ehlele engasho lutho ukuthi wona yamazi uJesu wena. Athi yabona uNkulunkulu akasenzela umusa eyinsukwini zokuphila kwethu. iBhabhiloni aliphume kithi eyinsukwini zokuphila kwethu asikwazi uNkulunkulu yoselekelela ukuthi as long as sisaphila, as long as sakholwa, kunezinto ekumele zitshela abantu. 1 Corinthians chapter 10 verse number 31. First Corinthians chapter 10 verse number 31. Sikwazi. Sesingadudana kulamasonto ethu. Kunosisi bethu abebeyikhonzela kahle ivangeli bayihlonipha. Konakala mhlaba ahamba bayosebenza eMagoli. Mhlaba hamba buye East London, mhlaba ehamba baye ko Durban. Bafika lapha uNondindwa abajola ngendlela eziphansi beyiqhokana noma kanjani bevutha beqhoka lezi zinto abayigqokile. Nabo bayishintshe kuba ngathi ngoba mase uzoduka kahle kuba ngathi uya upgrade. Mase uduka kwangempela kuba ngathi uya upgrade. Kuba ngathi ivangeli liyacaca. Baningi osisi bese sibazi sisibahlonipha. Intombazana mina ngicela ukukutshela mina ngumuntu esilisa zwana ngami. Siyaxoxa thina siyinsizwa, ngiyakutshela ke namhlanje ongakwazi. Siyaxoxa njengeinsizwa. Kunala sixoxa khona umuntu nomuntu asho ukuthi uthanda inhlobo nomfazi. Ngiyakutshela zona ngami. It's a piece of advice. Siyaxoxa. Intombazana into yokuqala ehlonishwa ehlonishelwa yona indlela eyiyona ingakasho lutho. Intombazana izitarget ivela njengendlela egqoke ngayo, noma thi yakholwa, noma thi injani, noma thi yasebenza, indlela egqoke ngayo ichaza impilo yomuntu. Siyaxoxa ke thina njengeinsizwa. Uthi emana ndoda maye masushada wena uthanda umuntu onjani? Sixoxa hayi mina yellow bone angilithandi mina yellow bone. Yabo sixoxa nje hayi mina yellow bone. Hey mina ngifuna yellow bone mfethu mina ngimnyama phela manje ngicabangela ingane. Umunye athi hey mina ishwapeni ngeke ngilunge. Siyaxoxa njengeinsizwa. Hey mina ishwapeni ndoda angeke ngilunge ishwapha hey mina ngifuna umkami nje mathi uyangena eminyango. Kuba ngathi uyasala ungashithi uvala umnyango ngoba usuka ngakangeni wonke. Yabona ufuna siyaxoxa. Kodwa ngikaze ekuxoxeni kwethu empilweni yami yonke ngikholwe ngakakholwa ngeke ngezwe umuntu wesilisa ethi mangishada ngifuna intombazane e6 eyigqoka mayigqokile iveza amabele iveza amathaka. Kekho umuntu wesilisa wethu uyakholwa noma engakholwa athi uyamthanda ayoba umkakhe intombazana eyovela i6 akekho. Bese umbuzo uthi pho nishelelwane nina nivela ni6 ingoba niyahalisa nisemarket. Into esemarket wonke umuntu ufuna ukuyitesta kodwa engasiyona wife material. Ngoba wonke umuntu wesilisa uyamazi umuntu yomenza unkosikazi. Ngoba umuntu wesilisa mekubuka yona njengomuntu esifazana kunezinto ezimbalwa ezicabanga number 1 ucabangela izingane zakhe ukuthi lo muntu uzokwazi ukukhulisela ingane zibe lento engifisa sibe yiyona. Number 2 uzongirepresenta yini emphakathini ukuthi abantu babebuka umkame bengihlonipha mina njengendoda. Number 3 uyakuveza yini ukukholwa. Yekela ukuthi uyavutha. Wonke umuntu yazi ukuthi wena uyavutha unezambulo. But ungakasho lutho. So mase kufika isigaba sokulidela emshadweni noma uright noma ngathi ugood ocansini ngoba sinosisi namhlanje abayincoma ngocansi uthi hayi mina khonhla mina ocansini noma ungayincoma ukuthi ugood ecansini uyobe uright ube ugood ecansini ube imoto esedriving school uyakwazi vele ukuthi ugood ecansini kodwa ukho good to be a wife ngoba ukuba umfazi nocansi into embile engafani ugood for ukukhenikana uma umuntu edinga ukukheni kodwa ukho good to be a wife. Awusona isibonelo sanoma ubani kodwa good empedeni wonke umuntu uyakwazi lo noma ubani wakhodana uyakuvuma. Into ongekho good yona ukuthi ngeke kube kulunge kuba umama ngoba kuba umama enye into nokuba ubaba enye into. It's a piece of advice. 1 Corinthians chapter 9
chapter 10 verse number 21. Umpostoli Paul ekhuluma nebandla laseKorinti, ngakho ke noma nidla noma niphuza noma nenzani, konke kwenzeleni udumo lukaNkulunkulu. Noma niyadla noma niyaphuza noma ke sekuthiwa ke nenzani, kodwa konke lokho enikwenzayo kwenzeleni udumo lukaNkulunkulu. Ngamanye amagama, ekugqokeni kwami ngiqokela ukuthi usimakade edunyiswa, bembonga uNkulunkulu ukuthi bahlukile abantu abakholwayo. Ngendlela ugqoka ngayo insizwa uhloniphekile. Kanti abantu abakholwa benza nje nti yebo, edunyisa ubaba. Noma kuthiwa nenza ini. So ke intombazane esindisiwe egqokayo kumele uma abantu beyibuka bathi aza amahle, aza ayihlonipha amantombazana akholwayo. Awugqoki noma kuthiwa kuyaqokwa, kodwa noma ngathiwa wenza Apostle Paul, noma kuthiwa niyenzani, noma kuthiwa niyadla, noma kuthiwa niyaphuza, noma kuthiwa yini into ewenzayo, noma kuthiwa uthenga imoto, noma kuthiwa uyashada, noma kuthiwa wakha umuzi, noma kuthiwa yini into yenzeleni udumo lukaNkulunkulu. Asenze noma kuthiwa kuyenziwe, that's why ngeke sigqoka noma kuyaqokwa, ngoba umbuzo wami noma ngikholwa mangigqoka kathi bathina abantu. That's why ngeke ngigqoka noma kanjani, ngoba after all kulindeleke ukuthi uNkulunkulu adunyiswe ekugqokeni kwami. Yazi la verse, kune verse leliya elikhulunywa uSolomon ku Proverbs. Alikhumbula la verse. I think chapter 6 verse number 26. Alikhumbula lelo verse 6:26. Sondela funda. Chapter 6 verse number 26. Ngokuba intengo yowesifazane wesiphingi iyiqebelengwane lesinkwa, kepha umfazi womuntu uzingela umphefumulo onqabileyo. Umuntu angaphatha umlilo esifubeni sakhe. Mina umuntu angaphatha umlilo esifubeni sakhe, izingubo zakhe zingashi na. Umuntu engahamba phezu kwamalahla avuthayo, izinyawo zakhe zingahamuki na. Yabona, noma ngathiwa ke sipowerful kangakanani, abanye bethu njengabantu besilisa kunohlobo labesifazane ethi bangaqhamuka la. Okay, ake ngibeka ngalendlela le eGibhite la sasikhona, sinama type yabo ukuthi umuntu onje mangimbona ungishaya ding dong. That's why uma abanye abaningi bephuma eBabylon beze endlini yokukholwa, uphume yazi kunale ndoda le ela ku TikTok la, ake ngiyibize namhlanje kudala ngiyigega uthi brother Luther. Le ndoda ke isolo khona into engambi kahle ngale ndoda, ngoba yona nezinqa iadvertise izinqa into engasuka umphansi. Now imagine ke ngoba le ndoda uyizwe ibuthakathaka kangaka ezinqeni mayikhuluma ngezinqa. Imagine ke mase izofika endaweni la kukholwa khona, kuvela osesi abagqoka ngalendlela ukuthi uma ehamba asinandaba nokuthi istructure somzimba kusakheke kanjani, udalwe usimakade, but sinendaba ukuthi ekugqokeni kwakho uze advertise kanjani, ngoba kunjengomuntu othatha amalahla ashisayo wafaka esifubeni sakhe. Ngoba ukwenza njalo unikeza abantu ithuba, noma unikeza abantu, ubonisa abantu ukuthi yazini ukuthi ngale kwale curtain kunani. Konke ufuna ukuyisho ukuthi ngiyayibamba man, hey. Konke ufuna ukuyisho ukuthi ngiyayibamba. Uthi uSolomon ke ngambona owesifazane, ncwadi kaProverbs, ngambona owesifazane wayegqoke ingubo zesifebe.
okusho ukuthi kukhona ingubo othi mawuyigqokile ucace ukuthi wena unondindwa uyadayisa. Kukhona ingubo othi mawuyigqokile uvela uhlonipheke ukuthi ucace. Ayikho into emnandi njengokuthi makufika umuntu osilisa empilweni yakho approach efuna umfazi engezanga ngoba ebona emathanga nezinqa. Namhlanje lento lengifuna ukuyibethela kosisi kakhulu ngoba yonke le chaos kakhulu kazivela kubona abagqoka noma kanjani. Liyana lezulu bafethu siyathandaza lingasiphazamisa. Livela avela kubo le ndaba ukuthi bagqoka noma kanjani bevela noma kanjani bangabi nandaba phambi kwabantu egameni lokuthi we've got a freedom in Christ, which is true. Sine freedom kodwa ukugqoka kwenu njengomahosha aka bafethu. Ivangeli kuba ngathi ifashion kubazalwana beqala ukuduka. Kunabazalwane vamise ukubonela ku TikTok la bazalwane bayahlonipheka man indlela abagqoka ngayo. Uthi mabubuka angeke umbuzo ukuthi uyakholwa yena umbuka nje ukuthi umzalwane lo. Ayikho intombazane egcwaliswe ngomoya ongcwele noma athi igqoke kanjani engaba ivele ukuthiwa isalukazi. Ngeke ayibi isalukazi noma athi igqoke impahla zesalukazi. Uyibuka ebusweni ukuthi igcwele inkazimulo, inkazimulo iyenza ukuthi ithandeke. Awushadi ngoba u6 bangakushadela izinqa but you'll never survive. Sikwazi uba nabantwana bakaNkuluNkulu abathi baseshiyo and into eyenza ukuthi singehluki thina nabantu abangakholisi because nalabo abakholwayo bagqoka lezi ngubo engamakhethini eveza amaphenti bese bayakholwa basinsiwe. Mina ngiyala ayikho intombazane engaphuma ngebra yedrobhini ngoba egameni lokuthi akunankinga. Ngeke kunalento oyisaba wena ukuthi ozongibona ngigqoke kanje. Ngeke ngikwazi ukugqoka kanje. Angeke ngikwazi ngomtshana kaNkuluNkulu sinsiwe ngeke ngikwazi ukugqoka ngalendlela. Ivangeli malifika kubantu lalenza umuntu limenyezwe ivangeli kube nezimpahla ahambayo yilahla. Kunabazalwane ngempela bahamba ngamathathi nezikipa ngoba bane freedom okukholweni. Bese ufika labafana olwatha labafana abahogolova angazi babiza kunegama engifuna ngathi ngababiza ngakho idididi zolwatha zabafana. Ifika le ntombazane ifaka olegini ifake nezikipa ifake nenzipho ezinde engathi umahosha nomlomo obrat ebona unkosikazi ethi prophetess I see you as my future wife. Echazela endlela egqoke ngayo ukuthi akusumfazi lo. Iliphi ikhaya la khona umzali evumayo ukuthi ingane iphuma kanje? Ngeke bakwenza abazali babo bephu. Most yabo baqala ukuphila lempilo baqala ukwenza lezi zinto uma ebazali bangasanamandla noma uba beseshonile kuyibona basemandleni eqala ukuphila lamanyana ngoba umuzi nomuso nomthetho. Ayikho ingane engaphuma ngamalegini ifaka ikete encane namabhuku amancane ikhindi kukhona nobhuti ekhaya. Bonke abaphila lempilo abantu abaphila this kind of life kungekho khona ubhuti kungekho obhuti bakhona noma bekhona yena bathengela utshwala. Umuzi nomuso wanamthetho ubona ngamantombazana akhona endlela agqoke ngayo. Intombazane nganasimilo ilulaza abafana bakulowo muzi, ilulaza isibongo sakuleyo ndawo, ilulaza umphakathi wakuleyo ndawo. Kuthiwa yamazi usibongile uthi awukahle wena lesi sifebe sakazwana. Kuthiwa usifebe kanje uthi usibone nje sigqoke ngalezi uthi sifebe lengane. Bese ningatshelani ninodwa uthi sisiwama ukhola usindisiwe zihloniphe ngoba kunabantu abazokuinterpret njengomuntu othanda amadoda kanti awujuli. Mina nginendaba nabantu, kumele ube nendaba nabantu, la ukholwa uba nendaba nabantu. uSolomon ngambona wesifazane endlela egqoke ngayo kwakusobala uthi wayegqoka ingubo akasho uthi uyisifebe uthi ingubo wayegqokile ezesifebe. Now ukube njengabazalwane abakholwa abasindisiwe siyakwazi ukuthi sehluke ezweni kwakuzoshesha kucace kwabantu abangakholwa kodwa abayibiza ngamakholwa ukuthi akwazi ukugqoka lento lo. Yini uvesi bantu awusuvesi bantu gqokeni kwethu abekho abantu kumele sibalimaze indlela okugqoka bese uzosibuza ngamavesi. Kunezinto amavesi angasitshela umuntu ngicela salekelela kuzona personal ungagqoki ngale ndlela bekutshela ngamavesi.
ngeke kuze kwenzeke osabantwana bakaNkulunkulu abamahlathi abagqoka noma kanjani uma uhamba uyihlonipha uma uyihlonipha njengentombazane bizwa njengesalukazi ngicela ukutshela iqiniso mina abasurvive labo clever lapha laba bazali bayazi impilo ibehlisa le baqala ukunothisa abanye sebabadala ukuthi actually impilo kusona lento kade siyenza ebuteenageni bethu noma in the early 30s noma early 20s le impilo sasiyibona ukuthi siwohleve barealize sebabadala sekusona impilo leya ukube ngayiveza njengomuntu oyiphela baningi abakubona abafisa ukushada na kodwa inkinga uyakubona ukuthi akusimfazi lo kuyobanga umsindo emshadweni sekulela ukuthi ufuna ukuthenga amalegini kulela ufuna hayi kuronga kana mina ngifuna ukuthi indoda isho ukuthi akugqoka amabhulula kwa athi ngifuna ama-tracksuit kuyabande kanti wakwaba njani kube ngathi ukubande kuqala namhlanje ngoba kuzalwe yena ogogo kwakungabandi kuba kuqala ukubande namhlanje ngoba sokukhona yena baningi amadoda asaba ukukhuluma amanye asho amen phansi ningibona ngale amadoda ngikhulumela nina ningithengela ibhodlela baningi amadoda akhalayo ekhaliswa ukuthi lo mama wathi efika eshaya umthetho esoke emtreatnisha umama wakhona emkhulumela wena yini waba serious kanga kanti yini ukugqoka kanje kanti yini wena agcina sebona ubaba lekhathi angimvumela ngoba vele ngeke ngimtshele igibhit yabona kunentombazana umama eshadile uyibona ukuthi lento lo mama lo uyigibhite ngeke umhlukanisa nezwe noma sekholwa ukuthi yamuthi igibhite ehlalela lo mzalwane indoda ithula ibuke nje ngoba ngeke ngiyibuze mina ngengqondo yami emfishane sengi-imagine unkosikazi wami sesiyaphuma senkonzweni noma siyedolobheni noma siyaphi ngihamba nomkami esefake lesi sketi esedroshi iphenti noma sithi mayihamba elangeni uhamba emva kwakhe ukwazi ukubona lapha phakathi kwamathanga phela asikho ezulwini silemhlabeni siyabuka lento zeni ukubona sengi-imagine ngihamba nomkami bese bangibuza ukuthi umuphi umkakho nti nangu ngikhomba leli Babylon engihamba nalo eligcwele umoya kaJezebel elivela libe 6 kuna ona uma sebe begezile uma begezile bese veza lo cleavage wakhe bese futhi spray la kwamabeleni lapha nendawo la amabele bese kulamabele kumele amanyezela acwebezela lamabele bese kwala noma ewill uzowajeka ngasi niwajeka ngalamabele awajeke ewabuyisa kodwa ubona ukuthi ngathi kunoshwabashwabana kodwa eligoloza isibele elijeke elibuyisa bese futhi spray la edonsa ukuthi kuba manzanyana la ukuze athi mevele attractor abantu bakuba iBabylon attractor insizwe zaseBabylon ezweni lakubo ehamba nami ngeimagine nje esewunkosikazi ngihamba wedwa noma ubuye ungasabuyi ngobuye uyekini and lo but by the way lezi zinto laba bantu seba approach sibabona ngoba osisi bethu sibayeka sibabona abakholwana abayihloniphayo hayi ngoba singababoni ngoba iningi lobhuti bethu babayeka osisi bethu abakholwayo bababona ukuthi usisi usibani uyakholwa uyayihlonipha futhi bese amcategorize njengomuntu ongafundile umuntu onganalwazi efuna lama dry bone kanti kusazomshikilisa yikho komtshela ngelilanga ukuthi asambe so attenda kune festival kaMaskandi ngoba iGibhithe libona lihleli baningi abazalwane obhuti bethu aba-adjust impilo yabo yokukholwa ba-adjustiswa ile mkhovu le engakholwa ekuklama ukuthi ngaleso sikhathi akabhabhazi ngeyilimi uNkulunkulu wami emesenkonzweni kodwa ethe ebhabhaza nje kunomunye umzalwane utrendayo la kuma social media platforms asikhonza naye le kwagogo ngiyamazi impela nginane namba endoda yakhe ubhabhaza ngeyilimi bamtrendisa la kuma social media platform ugqoke uyithe insi ngathi intaba ngisuka ngiimagine ukuba unkosikazi wami ngoba
umuntu wesifazane nowesifazane indoda yakhe kumele ibe proud ngayo. Yekelani labo ulwatha abafana enshadeni nabo bangana future nani bathi uright mabebes ekunconga ukuthi usex. Akekho umuntu wesilisa ofuna umkakhe abe 6. Ngoba indoda yakhe ukwazi ngcono unqunu phambi kwayo. So ayikho into engenza ukuthi athi iba 6 phambi kwabanye abantu. Uyazi ungaphezulu kwalento abantu kumele bayibone. Mathi iba 6 emphakathini sokuthi uthi hamba advertise ukuthi u6 angana nalo abe nesifiso sokuyo test inkosikazi kaZwane. Kunabantu besazela bashada lento la ngazi iphambana kanjani. Ngathi uhamba ushintsha uthi wena hamba ushada nalehlathi leni right nalo ndodana lo akashade nalo ubuya kutha kunabantu besifazana abanesimila abobona indlela abagqoka abantu bayayihlonipha ubona ushada ipansula lika baba maligqokile nje ngathi kobhema insango kwazi noma ubaba lento noma yini ngazi noma ungayibiza uthi time ngathi ungavela uthi time uthi brajo ngoba ukugqoka kwakhe akusubaba angeke abe ubaba lo ubaba kababa lo ugqoka amabhluka ashona phansi kwezinqa akusubaba le. That's why ngane zazo zimbiza ngoBra James. Akusubaba. Ngoba thina siyamazi ubaba. Akabe ubaba kuphela ukukhuluma. Uzwakala noma address ingane zakho. Ubaba kabani lo ofaka amabhluka amancane ngathi amasokisi. Alidonsela phansi ubaba. Hayi. Ivangeli wathi uKristu efika kithi wasinikeza freedom kodwa ifreedom esinayo inkululeko esinayo ayisenzi ukuthi siphile emanyaleni. Ayikwazi ukusenza siphila noma kanjani because we have got freedom in Christ. Akusilona ivangeli lelo. Akusilona ivangeli. Enesithule lezi zinto akumelanga ikhulunywe emasontweni ngoba uma wakhe wakhuluma bazohamba bazalwana. Singabenzi singaqinisi. Aliki kunamabandla othi mawufika kuona lamasinagogu uhleli phansi vele uyibukela izitabane isitabane lesi lokhu kuyajola lokhu ngoba ake senisiza bosisi bethu umzimba womuntu wesifazane ukhuluma into eningi uma umuntu ekubuka bazokutshela ogogo kunothi kukhona into othi umfasankomo la ngemuva la ikhuluma into eningi lento la. Istructure somzimba ukunyakaza komzimba kunomahluko phakathi komzimba olalwayo nomzimba odaleke ngaleyo ndlela lezinto ezimbili ayifani. Kunezinto akumele uyihlonipha ngazo empilweni yakho. Uzihloniphe empilweni yakho njengentombazane ekholwayo. Regardless ukuthi wandlula kuphi wayenzanga. Abanye bethu iningi lethu sine past kunala sisuka khona. Asikho proud ngezolo lethu. So for that reason ke kumele ngizazi ukuthi mina nayizola sifana. Ivangeli alisenzanga sangasaba abantu abamnyama nhla sisindiswa. Saba abantu abamnyama esazi ukuthi ngokwesiko impilo lethu umuntu ohloniphekile umuntu ovele njani. Sakwazi ukuthi makufika ivangeli bese lisenza sivela njengonondindo ngoba sisindisiwe. Into yayenza ukuthi ogogo emakhaya makuvela intombazane egqoka ibhluku bathi unondindo because kwakwazi ukuthi ayikho intombazane egqoka ibhluku. So kuyazi ukuthi abantu abagqoka lawa amabhluku lawa yilabo abantu abadayisa ngomzimba. Ungaseni unondindo kodwa bachaza ingubo oyigqokile ukuthi abagqoka ngalendlela abantu abenza kanti bese wena umukela uJesu usindiswa phakathi kwalabo abantu abangayazi lento yenza ukuthi uqhamuka because sengine freedom uvela ube unondindo phakathi kwabo ukuthi nginandaba ayikho kanjalo. Ivangeli lithi iBhayibheli asihambe phakathi kwesizwe esiphila phakathi kwaso singasoleki. Kuthi noma besihlebe bejabha uma babona ukuhamba kwethu okuhle ngeke bakubona ukuhamba kwethu okuhle ngoba sibonele ezinhle. Asikwazi ukuthi abantu bakwaShembe kwalikhanyana kunezinto abangazenza ukugqoka kwabo yayihlonipha ngeke bafica bekhonza bedlala amabele bedlala izinqa namathanga ngeke uzukuthola nje ngephula. Hamba kwaShembe ubuka omama balapha amantombazana bathiwa ama24 bayayihlonipha kodwa ifika la kwaKristu labantu abathi basindisiwe abathi baphethe a genuine gospel basahlulwa ukugqoka. Ngeke silidle lelizwe esiphila kulona masisa attractor izwe ngamathanga nezinqa namabele nemtsintsila. Ngeke silidle lelizwe.
siyibonele ezibi ezweni esiphila kulona ngoba sisahlulwa uqoka kuthiwa bathi ivangeli lasenze sibe nenkululeko uqinisile nenkululeko asinayo i-dress code endlini yokukholwa kodwa sikwazi ugqoka njengomahosha umntwana kaNkulunkulu umegqoka that's why uyazi nalento kaMongcwele uyizwa abanye besho ukuthi uMongcwele uyakhuzana ngeke ukukhuza wena unaye ngeke ahlale kulo mzimba owona ngoba lo mzimba owona ugcwele inkanuko ucontrolwa inkanuko yenyama I'm telling the truth lithi iBhayibheli ophila lemsebenzi yenyama oholwa inyama akayikudla ifa lombuso kaNkulunkulu that's why uyashesha ukucasuka into ecasuka inyama umpostoli Paul uthi inyama nomoya lento embili ziyaphambana noma ziyamelana uthi umoya ukukhana ukuphambana nenyama inyama ekhana ukuphambana nomoya so ke hambani ngomoya ke khani ngayikuvesa inkanuko zenyama into ekwenza ucasuka ufuna ukuba sethi ukuthi ufuna ukuadvertise inyama kanti umuntu kamoya uyazi ukuthi angikwazi ukujabulisa inyama yethu kunabantu angibalimaza emoyeni that's why uyashesha ukulimala uyashesha ukuzwela uyashesha ukucasuka ucasukise ukuthi ufuna ukuba sex hayi ufethu ngizocela namhlanje ebusuku ngizocela ngizonxusa yabo nje bangikhuluma kanje uMongcwele wabaningi uyakhuluma kubona khona nje uMongcwele yakhuluma kubo ukuthi uyabona ukuthi soshintshe kangakanani ne-wardrobe lakho uyalazi uma ulivula ukuthi akusuwena lo usathana to right awukho right ushintshile and ukushintsha kwakho kuba ngathi uya-upgrade kuba ngathi wawudukile noma kongathi uthunjiwe khana ivangeli manje ulitholisisa ngcono kanti indlela yokuduka sibabonile ukuthi nosesabaningi baqala benza lento oyenzayo yokuba ngathi baya-upgrade kuba ngathi ivangeli liyacaca ukuduka kwabo bathi mabebuya sasibona amahlathi babuya lapho sebayipenda imlomo ibomvu befaka amacici amade ngathi yinkomo ungazi ukuthi lo mzalwane advertise muphi umbuso you cannot look like a prostitute egameni lokuthi usindisiwe ikanti ngoba ingubo nengubo irepresentela uvela khona umuntu ufana nala yakhona sinabazalwane abangayihloniphi bagqoke noma kanjani futhi ubufakazi bami uyazi unembeza wakho lithi iBhayibheli sibani somzimba amehlo bese uthi sibani somphefumulo noma sibani somoya unembeza ngicela ngisondeze ngizokulekelela namhlanje that's why njalo mozokwenza into embi noma into erongo uqala kuba nonembeza okwahlulela uthi riyeke lento yenzayo uma uyigqokile for the first time uqala ukugqoka ibhluku noma for the first time uqala ukufaka le ikete emfishane kukhona owakuzwe enhlizweni ukuthi irongo lento yenzayo wayibulala noma wayicima ukukhuluma kwayo ngoba once uMongcwele wamthulisa akanamandla okucontrol mhla uqala nje ukuphila lempilo yakugqoka ngendlela ugqoke mhla uqala uyesonto ugqoke ngalendlela ugqoka ngayo mhla uqala ukuhamba emphakathi ugqoke ngalendlela yakho uMongcwele wakho ukhuza kwakukuthi vela nokukhuze kuyayidecide uyinkunzi ezikhuzayo and once wambulala ke unembeza noma uMongcwele ekhuluma kuwena asenayo access uvela ayithulela bese uyilawula that's why noma siyakhuluma ngeke uzwe lutho ngoba lela phimbo lalikwazi ukukhuza ukuthi kodwa uyayibona ugqoke kanje walibulala that's why iBhayibheli ungamcima ukumcima kusho ukuthi uMongcwele umnikeze access yokukucontrol ukukukhuza ukukuthiba yokukudirect uthi but you can't noma uthi alicina ivesi lingabibikho athi but you can't ngoba thina siyisibonelo ngoba siyibandla nje kumele sibe sibonela umpostoli Peter uthi ibandla liyinsika yeqiniso uma iqiniso lingekho ngaphandle kumele bazolibuka kithi and once wazi uMongcwele wamcime ukukhulumeni kwakhe uyoqokela indlela othanda ngayo uqala ukulala nomfana wena kunovalela kushama wala lelo valela ukutshela ukuthi what you are doing is wrong lelo valela walibulala leza laphela that's why waqeda umhla uqeda ukwenza sex wayisola impilo yakho yakho wayinyanya waphinda laza laphela nya lolo valo ukufunction kuvalo kuwe lokukhuza lokukuthiba laphinda langabi nalo izwi kwena kwagcina kunabantu ukulala abangakuplena ngaphuma manje edrop enhlana umfana elala kunento ayibulala kuye kwazi ukumkhuza and once wabulala lento le awusazi nokuthibeka nsiqo kunento ekukhuzayo wabulala leyo nto ekukhuzayo angeke sakukhuza kunabantu abangakuhlelela ukulala kuye nje njenge-Peace Job angalibamba manje uPeace Job abuya ayithintitha umlomo kunento ayibulala kuye that's why uPeter ke ethi
umbhabhadiso mase umbhabhadiso nasiyokosula asiyokugeza insila yenyama kodwa kusuka siyocela unembezo omusha. Ukulimala kwamehlo kukulimala komzimba wami, ngangena emlilweni, ngangena emanzini, ngahamba ematsheni, ngathatha inqumo errong, ngingaya endaweni errongo ngesizathu ukuthi amehlo ama wasabonakala. Isibani somoya unembeza. Unembeza wakho unjengeso eli-direction noma elisibani somzimba wakho. And the more kulimala unembeza wakho kunjengeso lingena idasi elingakwazi ukusebenza, kunemisipho ethile elimalayo ingasakwazi ukufunction. Nonembeza womuntu uoperate ngaleyo ndlela. And once kwaze kwafuna embeza wakho awusashawa uvalo. Kunabantu abangananembeza abanganale into kuthiwa uvalo, la khona unembeza engasakwazi ukumkhuza nokumtshela ukuthi ungakwenza ukuthi enze ukuthi xolisa wenza khona bangamnandaba engakulimaza manje angaxolisa athi mina athi bese becula lamaculo othi uyoncenga onyoko. Isizathu saloko ukuthi unembeza wabo sewalimala. Asikwazi ukuthi bengabantwana bakaNkulunkulu abasindisiwe abakholwayo, kodwa masivela phambi kwabantu sivela njengabantwana baseBabylon. Umoya kaJezebel uoperator endlini yokukholwa, uoperator ngazo zonke indlela ongayicabanga. Usemapulpit umoya kaJezebel uoperator lezi zinto zivela phakathi kweinceku. Inceku zishade nomahosha abayibizwa umamfundisi. Omamfundisi ongakwazi ukugqoka, ovela esex ma egqokile ngeke umkhuze ngoba phela uyena nendoda yakhe abaphethe ibandla. Ngeke sikwazi. Lezi zinto hayi ngoba abazali bangayiboni bayayibona ukuthi la seseBabylon la. SeBabylon, iBabylon lelesiphila kulona. That's why kulula kakhulu endaweni enjalo ukuthi kugcwala izitabane ezingagcwalele khona ukusizakala ukuthi zifila comfortable, azikwazi ukujajeka ukuthi ucaca ukuthi anikholwa nina ngoba mayifika ibhukuda emafutheni akhona kule ndawo ngoba umoya waseBabylon yila operator khona. Ukwazi. Le platform abantwana bakaNkulunkulu abasindisiwe ngamenele kaJesu. Mawukhona ola ongakhola siyathemba ungene lokuzofunda. It's a piece of advice for everyone olapha phakathi kwethu. Kunempahla kumele uyilahla, kunonembeza wakho kumele uyocela umoya ongcwele avuselele unembeza wakho ukusebenza ukuka umoya ongcwele kube khona phakathi kwethu. Ngoba sikwazi ukuba ngabantwana bakaNkulunkulu. Lithi iBhayibheli umoya ongcwele uyisibambiso. Uyasicola umoya ongcwele, uyaselekelela endleleni, uyena osifundisayo, uyena esitshelayo ukuthi lokho akwamuyelekile embusweni esiyakhona. Uyena oselekelelayo ukuthi asigqoke kanje kulombuso. Uyena esifundisayo ukuthi leyo nto leyo ngeke uzuyizwe ushona ngephutha. That's why uma ngathiwa uyakhuzwa uyalimala, ulinyazwa ukuthi kwayona lo moya ongcwele awunaye kwanembeza lo awunaye. Akugqokwa ngalendlela ogqoka ngayo. Yekela abaphesheya sikho phesheya sila sitha kugqokwa ngalendlela. Ivangeli lakho alimvezi uJesu. Liveza intombazana ekholwayo kodwa enenkanuko efuna ukubisa. That's why bangaka abantu abalimela ngenxa yakho. Ngwabo usheleka kalula. We is a target kunoma ubane kubukile. You don't care. Mina ngamana ngashadi mangoshada intombazana ehladi ngamana kuyeko. Oshada ezulwini vele ukhona umshado okhona. Sambulo 21 tafula lideyos yoshaya istepe sonke. Ngoba ngeke ngimshado umuntu engekwazi ukumtshela. Ngeke ngimshado umuntu engekwazi ukumcontrol. I cannot protect someone who I don't have power to control him. So shade ezulwini mawuthi ashadanga la ngoba amadoda amaningi ashadile impela bawafakile amaring kodwa abanako ukuthula. Ngoba noma ekholwa lo sesindisiwe kodwa kunento angafuna ukuhlukana nayo ukuthi ucaca ukuthi uyakhola usindisiwe. Abavuthi benjalo, abavuthi benjalo beyiBabylon benjalo. I think one day we need to talk about the spirit of Jezebel in the body of Christ. Uthi yini uJezebel, yini umoya wakhe? uJezebel omunye wesifazane wayekhohlakele ngendlela exakile. One of the things ngoJezebel ukhe
wathusa abaprofeti bakaNkulunkulu. Before sifika lapho uJezebel wakhe watshela indoda yakhe, uma indoda yakhe ifuna ingadi kaNabothi, uthi uNabothi wanqaba ukunikeza inkosi uAhabe. Wabikela umfazi wakhe ukuthi hayi bengithanda leya nsimu kodwa unqabile uNabothi. Wathi khululeka soyithola. Kunamadoda ashade nabantu besifazana abanjalo namhlanje. Lithi iBhayibheli wakhanda incwadi uJezebel wayibhala ukuthi uzwile ukuthi uNabothi uthuke inkosi noma ukhuluma amanga. Yabanje indoda kaNkulunkulu ngaqambe amanga iqanjelo amanga uJezebel. Baningi abantu besifazana abanalo moya kaJezebel. Bashintsha amadoda obizweni lwawo, wathi efika empilweni wamshintshisa yonke into. Washintsha indlela yokugqoka ebandleni, kwashintsha indlela yokukhuluma, kwashintsha nezintshumayelo. Baba yeka lezi zingane sencane, uyibona le ndoda siyathithiza nje base kufike nangu uJezebel unomoya waseBhabhiloni. Lithi iBhayibheli wakho wabashada uSolomoni amadodana yabezizwe, amanye kwamadodakazi yama-Amori, amanye amadodakazi esuka eGibhithe. Lithi iBhayibheli kwathi sebemdala bayisusa inhliziyo yabo. Lezi zinto siyayibona. Insizwa zakithi, we are giving you a piece of advice. Ayikho intombazane ezoshintshwa wena uma yehlulwe ukushintshwa uJesu. Eze kwenzeka. Uma uJesu noma engcelanga wenzanga umsebenzi phezu kwayo, ngeke uyishintshe. Noma ungase uyovela njengesithutha uma uyibekezelele ekuthenini ufuna ukuyelekelela uyovela njengesibhukubuku, ngoba iBhabhiloni ligcwele la. Ngeke umoya engcwele noJesu ehlunta ushintshe umuntu wezothi uyolekelelwa wena, ngoba laba bantu siba approach sibabona. Bosisi ayike insizwe oshintshwa wena. Lo lwatha la kuyoshada, lo lwatha libe ulwatha udu. Uyenza ama-plug endlini, ufaka iswishi kagesi, uyokwenza yonke into, wena uyokhanda izitofu, wena ukwenza lo lwatha lo liyazi Jesus name, in Jesus name, yona into yazi ngcono nama-cross night. Ngeke ukwenze lokho, ngeke umshintshe. Asikwazi ke ngani zakwethu sibe ngabantwana bakaNkulunkulu abasendisiwe abakholwayo, kodwa singafuni noma singafuni ukunqaba ukuthi iBhabhiloni nathi ukude nathi. Baphuma eGibhithe abantwana bakwa-Israyeli, kodwa iGibhithe liphumile kubo. Romans chapter 9 verse number 21. Yande mfuna sixoxeni. Asizeni kulezi zinto zamacici. Sixoxeni ngamacici, yinwele, konke lokho ake sixoxeni ngakho. Ngoba kunezinto ekumele siyikhulumeni ngazo, so that uthi uma ukwenza wazi, ngoba yonke into amandla ayonke into akumotive inhloso ukwenzelana. Romans chapter 9 sanibonani. Verse number 21 uthi asiqale verse number 20 ngamabomu. Siqale verse number 20 ngamabomu. Oh wena muntu ungubanike wena ukuphikisana noNkulunkulu na? Okubunjiweyo kungasho yini kokubumbileyo ukuthi ungenzeleni ukube ngibe nje? Ngiphinde futhi funa sikhulume ngamacici nezinwele nama-makeup neyinzipho yonke lento le. Kodwa funda leli verse, chapter 9 verse number 20. Oh wena muntu ungubanike wena ukuphikisana noNkulunkulu na? Okubunjiweyo kungasho yini wobumbileyo ukuthi ungenzeleni ngaba njena na? Now the question, alikho ivesi lithi ningawafaka amacici, alikho nje. Lela verse lithi ubuhle benu makungabe, alithi ningawafaka amacici. Lela verse lithi ubuhle benu makungabe
cici ikonke lezinto ezibalwayo alikho ivesi elingafaki inzipho alikho ivesi etinganana kodwa ngicela ukulekela leli selifundayo ke lithi wena muntu ungubani ukuphikisana noNkulunkulu na okubunjiweyo shothi thina senziwe nguNkulunkulu unalo yini ilungelo lokutshela lo ombumbileyo ukuthi ungenzeleni ngibe nje ngamanye amagama umpostoli Paul encwadini ezenzo uthi uNkulunkulu wasibumba ngagazi linye wasibeka ebusweni bomhlaba uyena owaziyo ukuthi thina soba sikuphi ngamanye amagama kwaba seplanini kaNkulunkulu from ekuqaleni ukuthi mina mangizala mayenza mina ngizoba mnyama ngizozalelwa kwaZwane kwadecide uNkulunkulu uyena wangenza ngaba njengokwebala akubanga ichoice yami ukuthi ngifuna kuba mnyama kube kwakuyi choice yami ngaba ngakhetha nami ukuthi ngiba yellow bone kodwa kubanga ichoice yami kube ichoice yalo ongenzi ngaba mnyama uyena wangenza ngaba lelesini uyena wangenza ngaba mfishane ngazi noma ngifishane uyena wangenza ngaba mfishane kube kwakuye ngami ngaba nami ngithole kuze nibe dark and tall kodwa wangavela ngenza ngaba mfishane ukube kwakuyichoice yami konke enenziwe ngaba yikhona ngaba ngivumanga ube yikhona ngaba ngachaza ukuthi ngifisa ukuba kanjani wena muntu ubanike wena onelungelo noma onamandla okuphikisana nalokho kubumbileyo ukuthi kutheni ungenza ngibe nje. Now the question is one, why fucking makeup? That's a simple question. Why fucking makeup? It's because awufuna uku-accept ukuthi umnyama. Why fucking nzipho? Ngoba ufuna uku-accept ukuthi uNkulunkulu wakwenza waba nenzipho ezincane. Kukhona lezo ifuna kube ngawo ngaba unezipho ezinde engathi unodula nganoma unodula ngama vampire. Ngoba awufuna ukuyi-accept lezo unikezwe zona. Yini ufaka inwele zase China noma ezakuphi kuphi uyifakelana? It's because afuna uku-accept ukuthi ngokukaNkulunkulu wena uNkulunkulu akakunikezanga inwele ezinde unikeze emfisha, so that's why ufuna ezinye ifakelwayo ngoba ukuba uyaku-accept wangekuyifaka ezifakwayo ngoba uyena uNkulunkulu wakunikeza lezi inwele eziscripot lezi ezistilule ezimandawonye sebathi yayibhalansisa zivele igoloza khona le ndawo kwayenziwa uNkulunkulu kwaseqaleni ukuthi akunikeza lezi inwele. Ubanike wena onelungelo lokutshela uSimakade abanye bamtsheli bayenza indlela because the purpose, because imotive, I mean to say imotive onayo yokuthi ufake imakeup ukuthi awufuna uku-accept ukuthi umnyama iloko nje. That's why ufake imakeup ngamagama utshela uNkulunkulu ukuthi angu-accept ukuthi ngenze ngabamnyama. Why ufaka lezi zinto ngoba awufuna uku-accept uyifakela ninzipho uzuyipenda shothi uNkulunkulu wayenza iphutha wangayipenda inzipho zakhe zababomvu kube kwakuya ngawe ngabe inzipho zakho zibomvu awumtshelanga sibona ngendlela owenza ngayo. Imlomo wakho upenda ubebomvu upendelana ingoba uNkulunkulu wayenza iphutha wangawenza umlomo wakho ubebomvu. Ezinye sezinto ayidinga verse indlela wenza what is the motive behind upendelana umlomo ingoba uNkulunkulu wayenza iphutha umlomo wakho wangawupenda. So ke ukudala kukaNkulunkulu akuphelele uyakuqedelela wena ngoba wena kahle kwakumele ube nje hayi lento yenziwa uNkulunkulu. Wena muntu ubanike wena okutshela umbumbi ukuthi why ungibumbe ngibe nje, because yonke into inamandla kumotive. Why are you ukwenzelana noma ungazama ukuyidudubuza noma ungazama ukuyichaza but why ukwenzelana ngoba mawupenda umlomo usho utshela uNkulunkulu uthi kahlahla uNkulunkulu ekudaleni kwakhe kuphelelanga okwenzile kahlahla umuntu womela abe nomlomo obomvu. Abaneyishwapha bafuna uku-accept baneyishwapha accept nje ukuthi awuphiwanga izinqa ubonge nje ungahambi uyofutha ungahambi ukhanda amajini ufaka izinqa phakathi bafowethu odaliweyo okubumbiweyo. Bafowethu sonke sikhandwe ngumfanekiso kaNkulunkulu wasikhanda ngagazi linye sibeke ebusweni bomhlaba senziwe uye sonke.
that's why ngekho umuntu omubi uma ukhule ngokwanele akekho umuntu ungathi mubi ngoba nalo umbone emubi wenziwe akazenzanga kube sonke siyakwazi ukuzenza sasingeke sivume kube sibe mnyama sasingeke sivume kube sibe bafishana sasingeke sivume ukuthi singabe nazo izinqa akekho ozenzile sonke senziwe abeba namaziya xaka konke sikhandwe ngumfanekiso kaNkuluNkulu lo mnyama kahle nalo mfishane kahle nalo nesishwaphu esihle nalo nomlomo omnyama namalipsi amnyama kahle nalo namehla amakhulu mahle kahle nalo mazinyo xaka avulekile mahle nalo nenwele ngathi script ngathi stirihulu egoloza ndawonye zinhle kahle nalo nezinqe ezinkulu zinhle zinkulu kahle nalo nekhanda likhulu kahle nalo nekhanda lincane licijile ingathi ilukuzana ikepisi licije kahle ngoba sonke sikhandwe nguye. Oh wena muntu ngifuna mina uqhubeka ukwenza kodwa wazi ukuthi ukukwenzeni kwakho lokhu kwenzayo ungabaza lo akwenzayo okudalwa uNkulunkulu kuphelele wakudala kwaphela. That's why ngifuna ukuyibona lento engishoyo wo notice ukuthi kunosisi kunamathashade osisi neshwaba you realize ukuthi ungamadoda athanda lo sisi nesishopha futhi angeke azwe lutho ukuthi engeke izinqa zazingeke ungakubo wayishiya zikhona wathanda lezi zinto wathanda lesi sitshwaba